Haleluya. Ngiyabingelela abazane egameni kaJesu Kristu waseNazaretha. Amen. Ngibingelelayo uvuyo kaSikhakhane usinisiwe ngemthando uNkulunkulu. Ngimela ngaphambili ngizitshele ukuthi ngizoletha isho speech. Amen. So it's the first time kahle but ngosiza uNkulunkulu. Amen bazalwane. So ngaphandle kokuchitha isikhathi sicela sivule encwadini kaProverbs chapter 3 verse 5 and 6. Proverbs chapter 3 verse 5 and verse 6. 5 and 6. Yes. Themba kuJehova ngayo yonke inhliziyo yakho, ungenciki kokwakho uqonda, mazise yena ezindleleni zakho zonke, uyaqondisa imikhondo yakho. Amen. English. On your own understanding. In all your ways, submit to him, and he will make your path straight. Siyabonga. Amen. So the topic engizokhuluma ngayo lana is about faith. Amen bazalwane. Ngizochaza bese ke kunaloko engizokhuluma ngibhalile la. Amen. So faith bazalwane ukukholwa kuNkulunkulu. Amen. So ukukholwa kuyakwazi ukusindisa entweni ongakazi usitsho ukuthi ungasurvive kuyo. And ukukholwa kuyakwazi ukwenza ukuthi ukukholwa kunezinto ezizoyenzeka kuwe ezinhle ongazi ukutshela ukuthi zizoyenzeka kuwe. Amen. So for example, okay, I see an example. Amen. Yeah. So bazalwane faith bazalwane ukukholwa kuNkulunkulu. uNkulunkulu angeke abe nawe mangabe awukholelwa kuye. Amen. So mangabe ukholelwa kuye kumele wazi ukuthi umthathile uJesu njengenkosi nomsindisi. Amen bathandekayo. Ubona nje umuntu ongakholwa masaxakekile aze kuNkulunkulu bese uNkulunkulu amsiza. Amen. Because uNkulunkulu ungcwele and futhi ulungile, unothando futhi. Amen. That is why lithi iBhayibheli celani nophiwa. Amen bazalwane. So lana encwadini ka Mark 5 verse 27 ikhuluma ngowesifazane okade opha. Amen bazalwane. So lo wesifazane lo kade opha iminyaka wayenesifiso sokuthi uma ngithinta umphetho wengubo kaJesu Kristu ngizosinda. Amen. Ngenxa lokukholwa lokho kwenzeka. Ngenkathi athinta uJesu wazi ukuthi amandla sewaphelile. Kodwa uma lo wesifazane econfess ukuthi kahle ngithinta umphetho wengubo yakho and kwakuyisifiso sami, wathi uJesu kwakukholwa kwakhe was of faith. Azange athi ilo mphetho wengubo kusindisile. Azange athi yimi. Azange athi amandla ami. Kodwa kungenxa yokuthi kahle with faith onayo okwenza ukuthi ustop ukubleeda. Amen bazalwane. So ngokholwa bazalwane ungakhona ukusurvive cancer. Baningi abantu abasurvive cancer but ngokholwa kurare bazalwane ukusurvive cancer. Amen bazalwane. And futhi kurare ukuthi ungathakatheki mangaba ukholwa. Amen bazalwane. So uma ukholwa vele it's very rare ukuthi uthakatheke ngoba usuke uprotected ngeshinda sezulwini. Amen bazalwane. Liyasho izwi leBhayibheli lithi emini hola ngeTIF bese ebusuku thike umlilo. So nasempilweni yakho uyikholwa kunjalo. Amen bathandekayo. So lana encwadini la ku 2 Corinthians chapter 5 verse 7 it walk by faith not by sight. Amen bazalwane. Lo chaza ukuthi kahle siyaba ngokukholwa asabi ngokubona. Amen bazalwane. So mangabe sihamba ngokukholwa siyazi ukuthi laphana sofike la siyakhona. Kodwa mangabe sihamba ngokubona ngeke sifike ngoba ingozi siyosithola endleleni. Amen bazalwane. So lana encwadini la ku biology. Okay, ku biology bathi umuntu una 5 senses ngithi. Bese uma umuntu ebhajadiswa
uvuka ana 6 senses. Amen bazalwane, which is a sense of faith. But i sense of faith yakho kumele ihambisane spiritual gift yakho yokuxhumana noNkulunkulu. So fana njengo Adam wayena 6 senses, which is a sense of faith. Wayekwazi ukusensa uNkulunkulu ukuthi uyazi bese bayakhulumisana. But yona yanimala. Amen. So even no Samson bazalwane wayena sense of faith, but the sense of faith yakhe behambisana ne spiritual strength esenyweni zakhe. So nayo yanimala kahle kahle. But ngenxa ukuthi bazalwane azange akholwe kahle kahle uSamson vele uma sikumqinisa uzenze yena. Amen bazalwane. La okay ngathi sengiqedile bazalwane. Sindlule ezintweni ezinzima njalo